Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Wadla Jesu, washweba uSathane. Hawe ma! We guys, inkinga thina sinabo ubufakazi balaba abebethi ngeke kuze kwenzeke. Kusekuncane lokhu. Kusekuncane lokhu. Ngisazoba isicanucanu, ngisazonibalela kodwa-ke ngengoma ehlukanisa unyaka. I-trenda ku-YouTube, i-trenda ku-social media, i-trenda ku-TikTok, kuma-radio stations ase-South Africa, kuma-top 20 ase-South Africa ikhona. Umthandeni lona noma who, ingoma iGucci. Ukhozi FM sifikile kwazwakala. Ngathi senze njani? Siyavota. Mase sigcina ubufakazi. Ubufakazi bethu besikugcinela ukuthi mase kuvuka iy'nkulumo ukuthi kwenzeke kanjani, sivele sime nokhozi. Uma sekuvuka iy'nkulumo sivele sisheshe sisondele sesinabo ubufakazi bento esiyenzile. Umzila-ke sewugadile guys njengamanje ngoba ukugada umzila asikaphumuli. Sisagade-ke iy'nkulumo mase y'vela iy'nkulumo ngoba kungenzeka ukuthi ukhona omunye ocinene, kungenzeka ukuthi khona omunye hlampe oqulekile osazovuka ethola i-energy ebuze ukuthi how, mase siyamkhombisa u-how. Kungenzeka ukuthi hlampe khona omunye oshayeke phansi usazovuka ebuza ukuthi kwenzeke kanjani, mase sithi kwenzeke kanje. Omunye usabuza ukuthi kunje nje nje kwenzuba, asiqale kuSimakade. Ngoba lona esithe thina i-song of the year, ngisho yena engathi akasayifuni, thina siyifuna kuye ngenkani. Wabuza ukuthi ngenzenjani ngingene kuKhozi, sathi thina ngena. Bathi big song kodwa uMaskandi awuna big song, sathi kodwa uMaskandi artist. Bathi kodwa uqhutshene, sathi nani ningayixuba intombazane emanithanda. Awu Nkosi yami, awu Nkosi yami. Hhayi izwi lami lishile izolo, imali iba ngconywana namhlanje. Futhi ngifuna ukuthi izwi lami libuye fully. Yezwa? Mase libuyile fully, abanye ngifuna becinane ngoba kunama-live video ayenziwa ku-TikTok sikhona. Sifuna ukuzothela induku, sifuna ukushaya imbongolo, sishaye inja. Cha ngisho isilwane mina, angisho into ukuthini. Wena kayithini? Kwaze kwamnandi. Khona abathe bona bekhona angeke, bathi angeke. Angazi leli gama labo-ke abaze belisebenzise bethi angeke-ke udunudunu, ikhanda lakho lelo, udunudunu ikhanda lakho. Lalela la, uthi unyaka kuKhozi FM suhlukanisile, yithi ebezivota, yithi esazi i-S_M_S line. Niyakhumbula nina nihleka ukuthi uMthandeni akasayikhumbuli inamba yoku-S_M_S-wa kuthi thina siyayikhumbula. Ithi 35615. Amavoti ami ofisa ukwazi ngizomtshela, nginganivezela futhi nala kule nto le okwazi ukuphosta kuyona. Yebo, ha! Ngicela ukuthi ningavumi kube khona ozonicindezela ngenjabulo yenu. Siyobhiyoza thina kuze kushaye uJuni. Le njabulo esilethele. Ngathi bayasheshe bayisondeza into ye-joy and happiness. Kuphuma le ngoma. Ilokhu simile sijabule. Unyaka vele bese siwuhlukanisile ukuthi bese silindele Ukhozi FM mase siyakhonfema kanye nani. Kodwa nje thina sodwa kade saqasha ukuthi siyiGucci. Suhlukene unyaka, yafika u-music video baphinde futhi bawuhlukanisa unyaka. Hhathi thina njengoba sesiku-2025 bese silinde nina. Njengoba-ke sekuqinisekisiwe, seku-verified, confirmed, song of the year, Ukhozi FM esingene ngayo ku-2025. uMthandeni kanye noMahu, ingoma iyi-good. Ngase ngiba nomoya ngathi ngiyayishumayela le nto, sekuqinisekisiwe, seku-verified, confirmed, ingoma ehlukanise unyaka kuKhozi FM, uMthandeni SK kanye noMahu, ingoma ithi iyi-good. Haleluya kuleyo ndawo, amen kuleyo ndawo. Ingoma kodwa bakithi, njengoba ngizwa we guys, ngisekhaya ngiyazulazula kule ndlu engikwazi ukuthi ngirekhode kuyo njengamanje. Uthi umoya sekuqinisekisiwe, sekufezekile, sekwenzekile, i-song of the year. Hawu, waze wasisanganisa uMthandeni guys. Hawe ma, abambonayo lapho ngicela ukuthi engabe sayiphumela esiteji. Ngicela ukuthi lapho engena khona esiteji uma sezophuma nimqukule, nisenzele ividiyo. Hayibo, hayibo, Nkosi yami, thina sijabule kanjena ukuthi kuvote thina, yithi esivote kakhulu njengoba nibona sinizwa nathi sijabule kakhulu. Ngeke sikwazi ukuthi sibe namahloni ngento esiyenzile. Ngize ngiphefumula phezulu cha, ngizoba nomsakano. Thank you so much for love and support. We guys, okunye ngiyadlala kodwa si-happy ngempela ukuthi into esiyenzile siphumelele kuyona. Nakwabavotile siyabonga kakhulu. Ngisazoyenza nje ividiyo e-right sibonga. Thank you, bye.